Ikhalende nosawoti. Ikhalende bazalwane liyasebenza ikhalende la ekhaya langisiza izulu liduma langena ngefasitela iwindi ewindini izulu lashona ngala lashayisa ingane la engalweni kodwa kwenzakala lutho. Usawoti ungisizile futhi ngichela ngawo ekhaya sezisabona ngisho imfene. Mina ngathi uma ngifika kuleli leli khaya ngafike ngathenga usawoti ngihlushwa imvukuzane ekhaya imba amaqogisi ungazuthi amathuna ey'ngane ngalithatha itswayi elimhlophe ngathatha i-oyela ebomvu ngahamba nakho ngaya ekhaya ngafike ngakusebenzisa lezi zinto khuluma nje manje akusekho lutho akubange kusaphinda kuphinde kumile namasela ayesahlala phezulu ey'ndlini zami ngahwaya nangaphakathi namhlanje awasekho sengithi-ke namhlanje angizobonga nami engidlozini nasesholoma yabo Ngizobonga umntwana nokufunda. Benginomntwana oyi-one eseziwa neminyaka ewu-nine ngingasakhoni ukuthola abanye sengilotsholiwe ngaze ngakhela umuzi. Ngingakhoni nokufunda ngasebenzisa into zala ekhaya ngathandazelwa ngathola umntwana ngafunda ngaphasa sengilinda amaphosta nomntwana nayo ngiyabonga. Nangu umntwana bazalwane. Nangu umntwana ngimphethe nangu. Shani kakhulu izandla bazalwane. Egameni likaJesu. Nginesilonda la ubaba wangikhulekela khona la okokuqala kwangathi siyaphola. Isibili ngabuye ngambikela ngathi baba sesibukile lesilonda wangikhulekela ubaba uNdlovu bekungangena imali engango-2 rand ihlale phakathi isingenabo ubovu siyilahle nje mase singiphethe angikwazi kwenzani kodwa manje ngafaka lo oyila kababa obomvu nosawoti obomvu ngathi mina ngifuna kungibabele phakathi sengikhathele ngoba ngiyabuza ubuhlungu namhla ngenzani namhlanje sinciphile ngeke kungene ngisho usheleni ke lomncane ngakho ke ngiyabonga ngicela ingilozi kababa uNdlovu iphinde ingisebenzele amen Mina ngumama ula eNgwelezane. Eyi usawoti kababa uNdlovu ungisebenzele kakhulu kanye nekhalende. Ngangihlezi endlini ngingazi ukuthi ngihlezi namadoda awu-2. Amadoda awu-2 ngifake ikhalende aphuma endlini. Kwaba ngathi angazi noma ngiyaphupha ngavuka embhedeni ebusuku ngabo-2. Uma ngivuka ebusuku ngabo-2 ithi ingqondo sekusile. Bayithi ingqondo sekusile ngivuke ngiyovula umnyango kanti kuthiwa ngivulele lamadoda. Ngiphindele ngiyolala. Manga ngifike ngilala. Afike bese ngathi ubuthongo bese buyafika. Ngibone amadoda. Indoda yokuqala iphuma ekamelweni kuwukuthi indlu yami inephasage angazi noma yaphuma ekamelweni ley'ngane lamantombazane noma yaphuma ekamelweni labafana. Iphume le ndoda. Mayiphuma le ndoda ifica enye emnyango emva kwesicabha. Ifike ifike ithathele le ihlezi iqhoshe esihlalweni sikababa wala ekhaya. Iqhoshe esihlalweni sikababa wala ekhaya ngemva kwesicabha. Ngithi mina kazi kwenzekani. Ifike ithathe le iphume nayo. Ngesikhathi iphuma nayo aphume lamadoda sekukhona into abayimboze ngayo ukuthi bengabonakali baphume bahambe bajokole baze bayoshona namakati ke bafowethu elinye engalibonayo ikati engangaze ngize ngilibone ikati mina elingangezinyane lembuzi lokhu ngaba khona nje ikati elingangezinyane lembuzi angaze ngilibone kodwa laqhamuka ngasendlini yami angazi ukuthi laqhamuka kuyiphi indlu langiflathela ikati udula ukunqamula kwamakhelwane laze layoshona angazi ukuthi laliqhamukaphi laze layoshona ngaphinda futhi kwaba nezinto ezingicindezela ebusuku thatha leli khalende ngalidonsa lapha e-dining room ke manje ngoba sebengiyathi hayi bo thatha ngalifaka ekamelweni ngathatha usawoti ngawufaka phansi kwesiqamelo kuze kube manje ayikho into mina engihluphayo kuleli yakhaya angihlushwa yilutho nje ngalolu gcobo lwala ekhaya nani ngicela nithathe bafowethu liyasebenza ngiyabonga mina lo engimi la phambili ngelinye ilanga nje ngangixakekile bazalwane ngixakekile nje ngibalekelwa imali into zami zingahambi kahle ngase ngithintwa ngomunye umakhelwane wathi hhayi wemakhelwane soke sambe sikubaba uNdlovu khona leli zulu elana kakhulu laduma sasithi siyahamba sithi. Washo ukuthi izulu lana kakhulu sangahamba. Sase sithi hayi sizoza namhlanje. Kuthe sizoza namhla wase wasengitshela lo makhelwane wami wasethi hayi eh ubaba uNdlovu uyeza mhla ka25 ehall enseleni. Ngithe mangifika enseleni ngangamthola ubaba uNdlovu ngathola umfundisi uDube nami. Ngithe mangifika khona washo wathi namhlanje ngizonikhulekela nonke zonke izifo ezikhona zizophuma. Akhona munye engeke ngimkhulekele. Nangampela wasikhulekela. Ey, uyazi ngenkathi ethi ena eh uzosikhulekela khona into eyenzekayo empilweni yami la eqolo lami nje yonke le ndawo kwabanika imibani yathi yabani yadweba yathi yadweba yathi yadweba yathi kuthe esahamba ethi yasiyaphela lento mayethi ngizonikhulekela ngegama likaJesu namhla nizosinda nonke esakhuleka nje yasuka lento eqolo ngeswa la emahlombe uthe masekhuleka wakhuleka wakhuleka wafika ngapha emva kwami wangishaya ngapha emahlombe eyi bazalwane ngiyamphakamisa uNkulunkulu ngase ngiyasinda bazalwane benginokugula eh nje esithweni sami sangasese ebengingakwazi ngeke ngikusho ngoba akushokeki bengingakwazi futhi ukuxoxa ngoba bengisaba ukuxoxela ngisho umakhelwane ukuthi uzothi umakhelwane hawu ngoba lo gogo akanandoda le nto kodwa enjeni uyithathaphi ngisaba impela ingamahloni njengoba ngeke ngiyibize kodwa yazi bazalwane kusengolosithathu ngathi hayi bo sengimile ngisho iy'nsumpa bazalwane kwathi ngolosithathu bazalwane kwaphela ngisho iy'nsumpa okuningi ngeke ngubala.